sizofunda lapha kuverse 12 sibuye siyofunda lapha ya ku6 kuverse 20. Amen. Abayokhuleka ke Kameni lenkosi isahluko sesine sizofunda lapha kuverse 12 sibuye siyofunda kuyena uTimotheo oqala isahluko se6 kuverse 20. Amen bazalwane. Amen. Alukhuleke ngani yami bese uyafunda. Abongcwele noma uyise Nkosi yethu Jesu ngasemini Nkosi uJesu ngoNkulunkulu wena Nkosi uJesu usulungisile itafula Nkosi uJesu uba Nkosi usipha ukudla kusifanele namhlanje uNkulunkulu ethona amandla onke sibheke wena sibheke yakhe ingalo sebenza Nkosi uJesu ngezwi lakho ngoba lenamandla phula amadwala Nkosi uJesu hluba amahlathi akukho ongeze kulo sasudumo egameni lika Jesu Kristu seNazaretha. Amen. Amen. Timothy chapter 4 verse 12. uPaul ululeka uTimotheo abe yisibonelo athembeke enkonzweni. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho kepha yiba yisibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Ya ku6 kuverse 20. Timothy chapter 6 verse 20. Isigcino Timotheo londa kahle okubekiweyo kuwe ugweme ukukhuluma okuyize nokuphikisana kwalokho okuthiwa ukwazi kungesikho. Amen. Umyalezo wami nje bangcwele ulapho nje. Haleluya. Amen. Kubazalwane noma kubantu abasha kakhulu isakhuluma nabasha. Ukuthi lana uPaul udubelule kuTimotheo uTimotheo umuntu omusha. Ibandla kuze libe khona liye phambili linabantu abasha. Odinga bahambe befundisekile enkonzweni yokumaza uNkulunkulu. Uthi ke makungabikho umuntu odelela ubusha bakho kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Okuthi uma umzalwane umusha kudinga abantu bekubuka nje babuke lenhlanzeko nayo yakho nje. Yebo inhlanzeko yangaphandle kodwa ngisho inhlanzeko yohambo. Amen. Ukuthi hawu le ntombi engajoli intombi zibanjwa yeka nje kwenze njani lensizwe engajoli insizwa ibanjwa yeka nje kwenze njani. Inhlanzeko yakho ikhomba ukuthi khona izwi kaNkulunkulu la. Bebuka nje abantu ukuthi awu abantu mabangadeleli mangabikho umuntu odelela ubusha bakho. Okuthi inkambo yomuntu yenza abantu bathi awusuka noma ngathi uyakholwa nje ukholwa phi ngoba nangu ngizwe ukuthi nokuthi uyadeleleka mawungenzi into eqondile. uNkulunkulu uyabonakala kumuntu oqondile kuthiwa ukhona uNkulunkulu. Akaze asho yena athi mina noNkulunkulu bayambona abantu. Amen. Ngisho makhelwane bayasho ukuthi awu ingane yakasibani bani. Umfana kabani, untombazane kabani. Amen. Amen. Sihamba sibonakale ngenkambo bazalwane. Haleluya. Asibonakali nangebandla njengoba ngiphume eAfrican Gospel nje. Mhlambe khona abalaziyo lelo bandla ukuthi kanti nakhona kuna yonke inhlobo yabantu. Uma engasizakela umuntu akunokuthi khozaphi. Haleluya. Amen. Uma isigebengu nalelo bandla. Amen. Akulona ahlazi ngamanje ufika ihlazisena azahlazise nani lebandla. Yikho kubalekile mangabe ungumuntu omusha uyazi inqubo yenkonzo okuyo ukuthi ithini. Iyahlukanisa nesolo uhambe ngayo ngoba ezinye izinto yathi mina Nkosi amakulungile ukuthi kanti inkingi isenkambeni yakhe. Ubuyabhadazela ngesikhathi ebhadazela kuvaleka iminyango. Kanti uma kwahamba ekungcoleni kuneminyango engavalelwa wena. Evule kuseze. Angithi ngiyenibona uma uze emall ungacishe uthi ngesando ufuna ukuvula iminyango ivaleka kanti izothi mayibuza ukuthi uyasondela ivulekele.
nasekukholweni kunjalo makusondela wena kuneminyanga eyivulekelayo Amen. ngoba uhamba nani nobungcwele. Amen bazalwane. Amen. Ubungcwele kuvula yonke akudingi ukuthi uzofuna umshado uye kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyawazi ukuthi uzokunika yini noma akazokunika. Ngoba uzofuna uthole ingane kanti wena ubulendele umshado. Ugcine leyo ngane mhlambe kawatho nomsebenzi kufuneka idle ngoba akuthi ngoba senza ingane yona vele ingadli idla kakhulu futhi ingane umuntu ongasebenzi. Uthi manje sengidambile ngoba usebenzi. Haleluya. Uwo oyifaka enkingeni yokuhamba ufuna izinto uNkulunkulu uyayazi le ntombi eyiwe nale nsizwe wena uyayazi mase kusikhathi sokuganwa azi ukuthi asibani manje angimprepare ukuthi uyaganwa manje ngizomnika umfazi omfanele uyosithatha amakhosikazi abantu kanti ubusindiswe ngempela ozothi ufika nje athi le ndoda ekhona ngaki serious phela mina ngikho serious aqala lokho kwehlisa umuntu osifazane wapi ukusiza umuntu osifazane mayephika ukusiza kudinga umuntu ozokholwa naye wesifazane ngoba mangabe ezokusiza engakholwa into akusiza naye ukuthi lokho ukuthi kancane nje ekwehlisa ukuthi kancane ekwehlisa. Amen. Amen. Nentombazane mangabe ithi hayi mina bandla ngiyakholwa ngizomthandazela uzophenduka akwenzeki kanjalo. Bakhiwa kudala labantu singakakhiwa thina awukwazi nje ukumphendula. Uzoqala nje mase ufuna ukumjika futhi noNkulunkulu uzomlekelela ngoba vese uwena obhalizayo uyapi. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi awazogana kulonyaka mhlawumbe ubethimisele phambi kwalwanya uma ukuthi uyagana ase sahlele ezulwini ethi uzogana usibani bani ngifuna ukuthi kube nje usugijima uyogana uzolayeka izokushaya izimo phezulu kwakhe indoda emva kwalokho ukuthi qhamuka abantu athi hayi besibewile kanti ubegida phezulu. Amen. Kuhle ukukholwa ungatatazeli ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuvula iminyango. Haleluya. Kuthi noma kwenziwa nje into eqondene nawe unyakaza ibandla kuze kufike nabanye bathi hayi ngeke mina ngaye umshado ngasibani bani kusho umuntu oshadele eGoli bathi hayi usihamba kube ngathi ushadele eduzane ngoba uNkulunkulu maye enento inesasasa. Manje namhlanje sikholiswa kabuhlungu bantu abami nisikholiswa sesoba amaxoki ngoba manje noma nenza into ebheda safuna sinisupport ngoba mase manisupport unomona kabi uma mntanga ukuthi befuna kube yakhe ingane kanti sibona ivangeli liyolulazeka. Njengoba isikwa esidakweni usibelethe emhlanje usiletha la kumpostoli uthi usephendukile uwoshoyo futhi manje usephendukile uthi ufuna umshada wenza umpostoli manje abe umuntu ozovimba izinto zakho. Ayibona Nkosi umpostoli uright kodwa nje uyayivimba into zethu. Ayivimba into kaNkulunkulu. Amen. Ngoba ziyayifohlela. Amen. Haleluya. Amen. Ngisakhuluma ngokugana kanti abantu abasamabewa abasuke beqedwa yini ngiqala ngento eqeda abantu abasha. Amen. Akekho umuntu owiso yenye into ngaphandle ukuthi uma kuthonda umuntu usuka kukhona indoda lapha noma kukhona umfana njalo kukhona intombi noma kukhona insizwa uzobe sekuthiwa ayiwile ngoba ukuwa usithi qala phakame naphakama amakholo ephakeme azabe njengalapha bese hayi abangiboni uyothi thanga isikhathi uyothi umuntu uwile nje usuthi uthanqazekile ngoba bese phakeme kakhulu wathi hayi mina ngayisethela nje izinto zami asisethi lutho masikhola. Esakhuluma nje umpostoli ngivele ngathuka ngathi Nkosi yamnandi into engizwa la ekhaya ukuthi ngisho nasezwini asidedele uNkulunkulu enza izinto ngoba manje uzokhuluma into kanti lento akazili uzoxexwa yona. Mhlawumbe uNkulunkulu uyazi ukuthi yena sekusela amasonto amabili noma elodwa ophuma uhambe khona lo sonto engisosekuthembisa ukuthi hayi mina ngizokuyeka nje ukholwe futhi nami ngokulandela. Phela abantu besilisa banolimi kuyesho njalo olushibile mase umthanda nje futhi uvela abe nolimi oluhle ngaphezulu kwabantu ngoba ngaphezulu kaNkulunkulu abone umuntu ukuthi awu lavuleka izulu noma ethi umphosa la namhlanje lesisho ukuthi izulu lavuleka umntwana ashaya ngathi yasethe kanti ubona lela zulu lasematekisini. Haleluya. Amen. Ngiyabonga nje ngoba lensizwa ezivakashile angiziboni ngibona ngathi khona ezala ekhaya ngoba ngike ngivakashelwe insizwa nithi ninawo sanenhlanhla kanti ibizwe intombazana ukuthi awoza. Amen. Amen. Mangabikho umuntu odelela ubusha bakho kepha yiba isibonelo
kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Impilo yakho izophumelelisa ukuhamba ebungcoleni nokuhlanzeka. Yonke into yakho nje mawuthi ukuthula kubazalwane ungakasho ukuzwakala ukuthi yasho intombi esindisiwe. Amen. Yasho insizwe esindisiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ehlukene nani? Yeso. Hallelujah. Amen. Bese lithi lapha ku6 ke. Oh Timotheo lena misho njalo lithi Timotheo londa kahle okubekiwe kuwe. Ugwema ukukhuluma okuyise. Nokuphikisana kwalokho okuthiwa ukwazi kungesikho. Bonke abantu abalimalayo bavamise ukungena ezintweni zokuphikisana. Hayi ubani yena owathi kuganana kanje ukuthi konke amabandla nemthatha khona masiganana thina la ekhaya nje. Ubani yena owemisela lokho ngoba uNkulunkulu usho kanjena. Unama debate amaningi nje. Timotheo uyazi ezintweni eziningi emisi uyayichitha ngoba ufuna ukuhamba ngale ndlela yakho. Amen. Kanti gwema ngisho ukukhuluma nje okuyise okungezokufisa ndawo ngoba unomusha. Uthi uPaul uyambona insizwa le manje izozingene nasemakomedini ayikho emakomedini uthi yabona komedini bayabheka bengafanele lento bayibeke kanje akwakabi umuntu wamakomedi wena uyingane. Timotheo gwema ukhuluma okuyise. Hallelujah. Amen. Lokuphikisana kwalokho okuthiwa ukwazi ungesikho. Bakhona abantu beindaba abadala ngoba yonke indawo ngishimizi kumakuhlela umndeni kuhlela abantu abadala abazokhuluma into evuthiwe yokwakha. Wena usadinga ukuvuthwa manje ukukhuluma izinto. Musu ungene ezintweni engadingi wena uzophela. Timotheo londa kahle okubekiwe kuwe ngoba khona lento ebekwe kuwe. Kodwa manje ufuna ukuyiveza kabi ngoba ufuna ukuyiveza uzube opposite nabantu abadala kunawe ukuthi uyabona nje umphothelo kube ubeke kanjalo elisho uyabona yihlathile lento noma kushumayela umuntu athi uyabona waphuma ke manje wayabe kufuneka ahambe kanje ngoba yabona ihlathi ke le ubani othe yihlathi lana angithi ingqondo yakho nalento ukuthi lento ebeke kuwe isuka konkomalisa wena usungaphezu kwabantu. uNkulunkulu kakhulume into edelelekile mangabe umuntu onganakile kanti kukhulunywa nawe ungayazi ukuthi kanti kukhulunywa nawe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ulande isalukwazi emlazi wasiletha lana ezokhuza wena. Amen. Yini lo sufuna ukuyiqala manje? Amen. Hallelujah. Amen. Uyintombi esaba uNkulunkulu manje udidizelswa yini kangaka? Ngoba wena uyinsizwe esaba uNkulunkulu udidizelswa yini kangaka? Londa lokho kubekwe kuwe. Ukugwema nje lokukhuluma okuyise. Kwalokho kuthiwa ukwazi ungesikhona. Amen. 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 Ngoba kulesi sikhathi ngisho noma ubuka la kosopolitiki osopolitiki abancane bafuna ukukhombisa ukuthi laba abadala basile kahle. Kodwa kanti bazoketula umbuzo. Ngoba akekho umuntu ozophatha umuntu ohlaza. Ngoba ingane nje maye engakwazi ukuhlonipha khosheka one by one. Awu esengiphethe impela enje yena ubethu uzama ukuketula abadala kanti uketula abantu. Yena. So ke mawuphethe thoba. Amen. Ogcobe into ophethe. Amen. Ngoba uzokhuliswa yilona. Hallelujah. Amen. Ugcobo lomuntu ophethe luyabusisa luyaqalekisa akaqalekisi yena kuxola usugcobo. Niyazwa bazalwane. Amen. Aqalekisi yena aqalekisa ugcobo. Ngesikhathi ufuna ushayisa ogcobeni lomuntu ebiziwe uwenza wena ngale ndlela ukuthi ngifuna ukuthi babone nje ukuthi hayi impela uzoshayisa ogcobeni lakho bese uyaqalekiseka. Amen. Amen. Hallelujah. Ikhathi zokugcina lezi asithobe noma sinezinto ezinazo silinde isikhathi sikaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi ngoba ngicela uPaul sengizofika ngikuthi imic kumama umfundisi ngithi ake kube yimi engikhulumayo ngoba kade ngizokhuluma la angikwazi okwami uNkulunkulu ukuthi bekuyini. Kudinga ngiyothoba phansi kogcobo lwakhe ukuthi umuntu omholi akuyi ngokuthi yena umholi ngoba ezokhuluma ngaphezulu kwakho noma umholi noma ngabe uzothi 1 wena ukhuluma uthi 3 ngoba umholi angithi. Amen. Yikho ukuthi uPaul ekhuza ukuthi uTimotheo uyambona lo mfana khona into anayo gwema lokhu mfana wami gwema lokhu mfana wami. Hallelujah. Ukuze ufinyelele la ufune ufinyelele khona ngoba wena yobubiziwe nje khona lento ezolahleka mawungabe ungagwemi lokhu nalokhu.
Amen. Mina ke ngikhuza ukuthi onke umuntu nowesifazane akagweme izinto ezomenza angafinyelele ezibusisweni zakhe noNkulunkulu. Amen. Mighty Jesus. Hallelujah. Amen. Kukhona into kulesi sikhathi ukuthi uma abantu beyilinganisa ukuthi yedala kwangafani kanje. Leni isho ekholweni nasengakholweni. Kodwa abantu abayisupporta kakhulu yonke lento nasekholweni mayiva ngelihlehla khona abajabulayo bethi ha njengoba ngawase gospel bethi hey ongasho kanje gospel ngekhaza kuqala bajabuliswa lokhu akusashiwo ngoba mayiva ngelikathi liyahlehla abantu bayajabula khona kuzongena izinto ezingafanele kanti lezo zinto ayizokhulisa umsebenzi kaNkulunkulu futhi ayizokhulisa impilo yakho ebungcweleni. Sikhulisa lezo zinto lezo engathi ayizidelelekile kwabani. Into nje sengifike ngayithuka la ekhaya ngisahlela phansi. Ngicela ngithi hayi lokho oculayo njengoba ecula ngeculo ngomhlambi elilandelayo iculo uzobuye asheline bese bethi kushaya nethu umoyanyana kancane. Ngihlela phela nje sengivele ngancipha njengoba ngingaka nje ngincipisa ukuthi awungafika la uNkulunkulu ethanda khona. Ngoba izinto sisimaza singeke senze lutho kulesi sikhathi. Ukuthi endaweni eziningi kungena izinto bese ziyekwa kanti azinakuphila. Amen. Uyazi makuculo nje ngilaphandle iculo gijima nawe. Uzuthi nawe amaculo ayesethiwa asetho abantu bekumoya. Anikwa thina bakamoya sokadedela lapha. Salanda amaculo esingangana ukuthi owaqamba waqala wayenyokeni mhlambe wethandela into kade etelifoni athanda okumnyama efuna leculo lidume. Amen. Nami ngize nalo ngizodumisa ngalo. Kanti akhona wethu nabantu ababehlisa enyaweni kaThixo ubethi ingenwe moya kulesi sikhathi bazalwane bengathi bengabuya emasisweni izinto ezikaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu agwinye lo mbuso khona. Umbuso wakhe bese ugcwalisa umhlaba uketshule umbuso khona omnyama. Amen. Amen. Pray izo lezi ezayihayisa amadimoni engakathandazela. Zicula abantu bekumoya ziwumoya kwazona. Oh hallelujah. Hayi ngithi kusazokonakala. Washo njalo lo baba wakhupha noMafikasi. Athi konakala manje eshokonakala lutho. Mina ngisho ukuthi kuzobonakala ngempela. Kuzobonakala ngempela masike saya uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Amen. Siyamethemba lo uNkulunkulu bazalwane. Sinjani? Siyamethemba. Wavusa nami umpostoli. Ngake ngathi ukuxoxa naye ngifike lana ngoba phela ubona into yokuthi umuntu umazi noma engakwazi abethi njengoba ngisho mase ngiphumela nginazi nonke kodwa nina abanye bazongazi ngoba ngifike ngamala. Amen. Naye ke njengomuntu owecula abazi bonke abantu. Amen. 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 So manje ubizo lwakhe liqale kude. Amen. Kanti uNkulunkulu uyamazi ukuthi ulinga umpostoli. Kwamanje mama ndashula amadoda nje uNkulunkulu nikusungula ibandla. Amen. Akulula ukusungula ibandla.
kodwa kulinda udinga umuntu ozokwazi ukumela ingqambe kuNkulunkulu noma enjani njengoba nje futhi uTimotheo kuthiwa khona into kuwe kodwa gwema ngoba khona lento kuwena ezovela. Amen. Amen. Namhlanje silana siyathoba phansi kogqoko lakhe ngoba wama uNkulunkulu noma izinto zimelana naye wama kwaze kwavela ukuthi uNkulunkulu la ula kuwe nawe kusasa uzosho njalo mawuzoma uthobeka ulalela kahle uNkulunkulu ukuthi uthini kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. Khulani kumazini uNkulunkulu. Leli bandla njengoba lisungulwe umuntu ngokuthi umuntu wentaba. Uwo ozoveza ke umuntu omuhle ibandla lentaba le. Amen. Amen. Insizwa yala ekhaya izobonakala ukuthi yala ekhaya. Intombi yala ekhaya izobonakala ukuthi yala ekhaya. Kodwa iqamba khona lo mama ngoba seqale intombi zethu neinsizwa zethu. Amen. Kuthiwa ayi lela bandla. Angithi nami ngiyasuthi kutheni hleli phansi ngezwe. Amen. Ezicilongo. Hayi khona la kiwa khona. Amen. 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 Ake ngibuyele ngalena ke bangcwele sizofuna incwadi kaEsther. Ngiyathanda bangcwele ukuthi mangikhuluma ungene yonke imikhakha. Ake sifunde incwadi kaEsther bangcwele. Ngihlanze bangcwele ake siqale lapha ya kuverse 12. Esther oqala noma Esther setho sokuqala uverse 12. Amen. Esther oqala verse 12. Kepha inkosikazi uVashithi yenqaba ukuza ngesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathukuthela kakhulu, ulaka lwayo lwashisa phakathi kwayo. Amen. Amen. Ngijwayele kwesikhathi uma uNkulunkulu emvula ithuba lokukhuluma nabesifazane ngikhulume nomama ngoba ngishilo ngathi umuzi uyakheka uma umama ekhola noma ngabe ubaba unjani. Ngoba umama mayekholwa ufunda ukukhuleka, ufunda nokuthula ngesikhathi sakufanele athule ngaso. Ngoba ukukhuluma sakuphiwa ukuthi ngeke uzale ingane bese uba isimungulu. So ke uma ungakholwa uzokhuluma noma ngasafanele ngoba wadala ukuthi uzokhuluma. Amen. Ngoba uma futhi ungasakhuluma umama ingane ngisho noma ihambe ekseni iyodlala kaMaphela nokuthi ayi ngiyayikholelwa mina. Angifune ukukhuluma ngizobona into zami. Akhambe kanjalo. Umama wani ukukhuluma kodwa okukaliwe. Amen. Ukuthi ukhuluma kuphi kanjani. Amen. Ngoba uzokwakha ngithi Amen. unabantu abakhaya uaphinda akhe umndeni kaNkulunkulu. Lana ke lithi ke lapha kuverse 12 kepha inkosikazi uVashithi yenqaba ukuza ngesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathukuthela kakhulu, ulaka lwayo lwashisa phakathi kwayo. Ngizoyihlanganisa ngokuthi ngiyikhulume manje ngoba izwe silazini. Le nkosikazi lena inkosi ubani Ahasuveroshi uneme ke njengendoda yekhaya unonkosazi omuhle ngoba nawo umuhle nje. Mayiseneme ke ufuna ukukhombisa abanye ngoba bayathanda phela obaba ukukhombisana na unkosikazi. Uyabona naye akenibeze unkosikazi wami akavele bambona abantu ngoba ngathi abamazi nakahle. Ngithi uneme inkosikazi yenze njani? Kepha inkosikazi uVashithi yenqaba ukuza ngesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathuthela. Angithi manje phela njobe egana inkosi umuntu ohlonishwa amadoda
nahlonishwayo emakhaya. Amen. Inkosi yona kufanele ihlonishwe kakhulu ke. Yona njengoba seyithubele nezinduna nje ngubani lwantu uVashiti. Bathi uVashiti hayi akuthi uVashiti usuthi ubuka lento ukuthi udakiwe. Hayi ngeke ubaba kabani ayibo wenza into abazithetha ngokuze wenza ukuthi usephuzile presedile akanako ukuthi inkosi. Inkosi noma enjani? Inkosi noma enjani? Into engizoyithulela komama ke leyo ukuthi umama okholwayo noma egana indoda ephuzayo iqhutshwe ngebhala isebhaleni inkosi. Yehla nje ebhaleni kuyahla inkosi yale ekhaya. Ezoveza uwe naseyinganeni zingamdeleliso ukuthi isidaba sala ekhaya ngoba wena uyakholwa. Kusasa mayephenduka kufuneka ngoba lethi izikhona bazophendula inkambo yamakhosikazi awo. Uma ephenduka uzophenduka azi ukuthi waganwa inkosikazi enje ngenxa yevangeli. Amen. Yena ngumuntu ongafanele nokuhlonishwa ngoba uyazazi ukuthi akafanele kodwa manje ufuna kona ngoba nje bethi hey ublo mfazi uzama ukuletha amandla entweni ayizodwa ayikho ke. Wena umlekelele baba ngikhona. Bambani ngapha sibani bani. Bambani ngapha. Hayi ubaba wena uphethwe ikhanda. Hayi bo. Uyakholwa iphi inyanga ozofika nayo ezulwini? Nkosi. Ngoba izoqala la endlini. Inyanga ozofika nayo ezulwini. Ngoba lo muntu nje obenjena nje kunezinto eziningi uNkulunkulu ayimbula kubantu besilisa abangazisho kodwa. Ngishelele uma egana unkosikazi ongenasibili uyakwazi ukumbona ukuthi ene ubani manje lophuma la endlini. Ekhonjiswe ephusheni. Wena nje uthi akakholwa nje kodwa indoda iyinhloko yakho. uNkulunkulu aseba inhloko yakhe. Amen. Ubani oseduzane noNkulunkulu wena nendoda? Lesebhaleni. Hallelujah. Ngamanye amazwi uma singabakholwayo sibahlonipha baba noma ubone ukuthi emndenini abamthathi notice mhlambe emdala uyena okufanele asho izinto njengomuntu omdala kuzwakala kodwa emndenini kukho no auntie ngoba manje anakhuluma kakhulu nabafana ababengakhulumi kodwa auntie abade twi manje ulicasula naye lokuthi antu uthelezile uyena osephawula kakhulu ngoba nakho manje befuna ukuthi ubaba kaSibani bani nawo samhlonipha ngoba nakho uyambona ukuthi nawo odwa akangahlulwa wena kodwa bayamhlula dadabo vesi nabo futhi bayazi base befikile nje bawusha u10 uzwakala phela ukuze bo20 uthi uzophendula baba avela baba hayi ngiyabuya kodwa ekhaya kahlonishwe uzovela ba uNkulunkulu oyinhloko yale ndoda kuwe azasize nabantwana la ubukeke wena ukwazi ukusiza abantwana ngokhona ngenhlonipho yakho iguqula nabantwana abahloniphe yena baze bahloniphe nawe ekudaleni lento ngangasho sasikhuluma ukuthi kwesinye isikhathi ngesikhathi mawukhulisa umntwana umakhela umgwaqo azondani momkhulisa nje uzomsathe wakho umgwaqo ohamba umntwana ungakheli ngoba vesi kwasekhaya ingane uyayitshela ukuthi ene nalo lento nje babona isidodwe angazi ukuthi bakwenze njani ukube ngagana uSibani bani wengishela ngoba kulokho ingane ziyayibamba lento ishiya zisho ukuthi uyabona ingane imthambisa noma ngathi unjalo wena bese ibeka umaka ethi hey uma wenza iphutha nje wagana la ekhaya wefuna ukugana la anife ngabe zatosozana nje hey mina nkosami ihluphe kanje kube ngagana uSibani lapha usaba nemoto usaba nomzonjani okuthi yena unothando oluningi namanje ulana kodwa inhliziyo yakhe lapha njengoba sikholwa ke sewomama uVashiti ke bazalwane waba unkosikazi omubi enkosini kwaze wavulekela intombi enengqondo ekhonza uNkulunkulu uEsther ngithi uyabona ukuthi njengamanje ubhalwe incwadi wathiwa Esther. Amen. Ikhona ibhalwe ukuthi Vashiti yini ingabhalwa mkankosi ukuthi akabanga nangqondo ukuthi njengoba senkosi egana inkosi nje akanika inkosi udumo edingayo udumo yena luzozamuva yena umuntu laza phambi kweyinduna sohambana intombi inkosikazi yena uthi hayi angilapha inkosi mayisigcina amadoda amthipha ayathipisana nawo uma phela le nkosikazi yakho uyiyeka kanje wena uyinkosi ukuthi amakhosikazi azosidelela sonke la Amen. khipha umyalelo
ukuthi wonke amakhosikazi awuhlonipha amadoda noma ngabe amadoda amakhulu noma amancane awahlonishwe. Kwaphuma kanjalo umyalelo ngiqonde ukuthi ngiyayigezelela incwadi la engafikanga khona. Amen. Ngenxa kaVashithi kwaphuma umyalo ukuthi wonke amakhosikazi awahloniphe ini Amadoda. kwaze kwathiwa hayi gana wena inkosikazi le ipake ngapha eceleni gana inkosikazi wena wathola intombi ekholwayo ezolwazi leni ukuthi kuyathotshwa uma umuntu ewumama ubaba abe inhloko umama abe ngemuva. Angithi sekufika isikhathi ke manje la uEsther seganile. Amen. Ngoba uVashithi waba naleyo nto abanayo uma eseganile uEsther owakhethwa ngesikhathi iqoqo intombi kwakhethwa intombi eMjuda ekholwayo. Kwabona ukuthi na amadoda azobulawa. Uthi umfowabo ke uMordekhai ayi Esther manje kuthiwa amadoda azobulawa. Naye wazi kuphela enkosini awungeni nje noma kanjani uzofika ngithini enkosini. Washo ukuthi intombi ekholwayo uMordekhai wathi hayi mangoliveza manje usizo lovela kwenye indawo kodwa wena ungacabanga ukuthi usebukhosini uzosinda. Yammema intombi izayo kwazizima ukudla kwathandazwa. Yathi bayiqhamuka phambi kwenkosi yama ngesikhathi. Amen. Ngoba mayisi ukwaqhamuka phambi kwenkosi ngakubizanga uyabulawa. Yona yaqhamuka yama ngesikhathi kanti segcwele uNkulunkulu. Maye inkosi ibiza ithi ushuthi iyakuvuma. Yambiza. Yenze njani? Intombi eyangena ngendlela emshadweni. Ngoba wayengene ngendlela yakhona lapho kwakhona la ngene ngayo. Amen. Amen. Unkosikazi owaye waphenduka asalizwa nje igama lakhe liphathwa. Sekungu Esther nje kuze kubhale nencwadi Esther. Amen. Ngabe yemazi ukuthi umama umuzi wakhe nomama wakhiwa indlela azothoba ngayo eyimena adlula kuzona. Amen. Umndeni uwakhe noma ungakheki. Umndeni ube wakulowo muzi noma bengakufuni. Njoba ngumashanga nje ngingaba lokuthiwa ikwamashanga kanti sengiphumile ukuthi ngwakantangase cha akube ikantangase noma ngabe abakantangase bancipha ngiseza khona umama okholwayo Amen. ogugelwa amadolo mayisimo sibheke. Amen. Amen. Ukuthi njoba sihlanganisa abantu besifazane aqini intombi zethu zibuka thina ukuthi eyibhodwa uma uyathandaza khona izima angakhulumi kuzona avela athandaza. Amen. Amen. Ungabe uVashithi igama lakhe lavela lavashela nje laphela lathi nya. Akusezwa ukukhulunywa ngaye kuthiwa kwathi makusuka la kwanje kodwa sesizwe uEsther nje. Amen. Amen. Okusho ukuthi umama mayeke wa uNkulunkulu uba nomlando. Angithi njengoba ngimtshela ngomphosolo ngithi ngimazi kuphi kudala. Azikho izimo ezazivimba ukuthi afike la. Zikhona. Amen. Kodwa uphi namhlanje? Ngoba ukuma noNkulunkulu akufani nokuma nabantu. Ngekhathi uNkulunkulu abantu bathi sebeshilo bathi hayi ngeke angene lapha kanti uNkulunkulu uzovula umnyango ongemuva ungene khona. Amen. Amen. Ngamanye amazwi uma umuntu nje wesifazane iyazi indawo yakho ekhaya kwakho emphakathini. Amen. Amen. Manje iyazi indawo yakho ngoba abanye ngenxa yokwanda kwezinto umenywa ngisho abantu bezoshisa impepho kuthiwa sizocela nje nkosana ufike nje kube nizovula umthandazo akakwazi ukuhlukanisa ukuthi ene umthandazo kaNkulunkulu udingeka ama kunjani. Labantu benza wenza umsebenzi kodwa uwe oshadazayo. Haleluya. Noma sebeqala ke baba uqala nabo udinga inkosikazi enengqondo uma kuzoya ekholweni. Amen. Ngoba njengoba udonsa le moya izosuka le moya izongena la enganeni zakho. Nazo zibhadaza njengoba la ubhadaza nje. Amen. Amen. Inkosikazi kona iculo leli engazi mama laba ngoma bepolitiki noma abanda bathi inkosikazi bayiphatha amathi masebeculo loculo angazi kusosa kwenzenjani angazi ukuthi kodwa bayalisho noma kuyingcwaba angazi bathi inkosikazi bayiphatha batha amandla ezulu. Amen. Amen. Ukuze inyozi zakho ilungiswe uNkulunkulu ngoba ngikhuluma ngowesifazane nje akuyena yedwa baningi abantu besifazane eBhayibhelini nangu noRuth yena waba umakoti owanamathela kumameza la indoda ingasekho wayofuza efuziswa
hayi ukuthi yena inkosi umameza kuyena kuphela njengomakoti ohambe eyokhothoza efuna ukuthi kudliwe la ekhaya akanayo nengane futhi ngeke abe nayo ngoba nendoda ayisekho la ngeneleli izulu. Amen. Ey'mweni lezo engathi ziyakuhlupha noma ziyakuhlukumeza uma umama zizongenelelisa izulu ukuthi impilo yakho la ibizoma khona ingami la bekuzoboshwa khona amafindo ey'ngane zakho engabopheki. Amen. Amen. Angisho ukuthi masithi asithobela ubaba kusisho ukuthi mhlambe ingoba nakho ezohamba ethi uyangithobela lo noma angazosho njalo kodwa izulu alisho njalo. Ngoba uyamhlonipha uma umhlonipha uma engakwazi uthi uyahlonipha omunye uma wahlonipha uvela delele kakhulu ngoba vele uhlonipha umuntu anabangamhloniphi nabantu kodwa wena yima. Amen. Ngoba wakhela nezingane umkhombo ukuthi njengoba eyinkosi inkosi uyozokuthi kwa. Haleluya. Ivangeli kelisiza lapho. Kwakhela amadoda aqotho kanti umama ohloniphayo kuthi nabafana bakhule benjalo. Amen. Haleluya. Ngikhuluma phansi kwakha kwasenyameni ngoba asikwazi ukuya kokwamoya kwasenyameni engakakheli. Amen. Amen. Ngiyakhumbula ingelo sifaka Maria ithi unophumuza. Amen. Ubusisi wesifazaneni. Amen. Eyikamoya ke lapho. Ezayigcina ukungcwele. Ngisakhuluma ngokwenyama bazalwane ukuthi enyameni nje mana thoba wena umama angabe wena inhloko. Amen. Wewe uyasebenza ufuna uhola kahle kakhulu kunobaba kodwa manje musu umbuso bonje ubanjwe ngobhongwane. Musu umbamba ngobhongwane. Noma ethi phambi kwamadoda aqalaze wena uthi ungaphi ngoba uyesaba. Amen. Uyesaba angathi uzothi maye ekhuluma azotshona iyabheda. Haleluya. Amen. Ikhuluma izinto esike siyibone phela. Khona enye into ekishiwo abanye ukuthi ngisho ubaba maye eshumayela maye ekuthi uyashumayela azasho naye mina mangishumayela ngibunkosikazi uthi ungaphi. Khona uzothi mangabe sekudlulile esikhathi angikhombisa phambi kwabani usho njengoba silana nje la umfundisi eshumayela angisho ukuthi eshumayela sibe simkala ngomama ukuthi lento ayisho ikanjani uzomthiphisa nini eyedwa ngoba ngekhathi emthulisa akahlala phansi siyabuthi we nakho ke Nkosi yami saphathwa isimanga angithi sifuna nathi ukuphatha into ehloniphekile. Amen. Ngenxa yakho kuzolemala umsebenzi kaNkulunkulu akekho umuntu ofuna ukuphatha into ephethe unkosikazi ngekhathi usabuza unkosikazi ulokhu umbuka uyoxhuma nini ezulwini. Yes. Futhi nasolve ukudla nje kuphuma unkosikazi lokho bazalwane ngaba unkosikazi uyoya nini ezulwini uyolanda izinto kuNkulunkulu ngoba umuntu umayekama emgcotho izinto ilanda kuba hayi unkosikazi wakhe noma indodeni yakhe. Amen. Amen. Ngisho lokuthi kuningi abanye ngoba njengoba kuyakhulwa nje abanye bayakhula bagcine sebebafundisi athi nangu umkwami ukuncoma nokuncoma kodwa uma uncoma ukukhini bokuthi kwenzela unkosikazi ajabule angathi babungasakuncomi ngani semfika lapha ekhaya. Hayi akuzwakala kodwa kona kuhle ukuncoma kwabantu makuyinto nje ephilile vele kuyinto enhle leyo kodwa hayi leyo yokuvalana ukuthi awuthi ngimvale ngoba manje angaze ngihlalise phansi ngiyakubingelela amashanga emkami ngiyakubingelela kanti uvala lento ukuthi kungaze ngihlalise phansi. Amen. Amen. Ngamanye amazwi ibandla liyama ngomama abakholwayo umndeni uyama ngomama abakholwayo. Amen. Amen. Njengoba babelana nje angibazi ukuthi bawo baba banomama bawaboni kodwa akusho ukuthi ngoba bayakholwa abawona amadoda bayiwo kodwa bafuneka omama abakholwayo abazothi noma beshinto embonisa hayi ozolothi njengoba ngishilo kwizolo namhlanje usaphinda lokho ngoba bayashesha ukuzwa uma usuyishilo into musukulo kuyiphinda phinda izimenza avuko ulaka noma adengenalo. Amen. Haleluya. Ngoba abafuna ukuthithiziswa. Oh amen ngiyabonga ngoba haleluya. Musumthithizisa. Akathithizisa uNkulunkulu ngawe. Sawuplake kuye. uNkulunkulu kube nezinto azothi kodwa ngizomphoxa lo nkosikazi. Lo nkosikazi lo plaka kanje. Ethithiziswa izulu ngoba
useduze nezulu. Haleluya. Asimeni sime sabo uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Eyokugcina ke sibile khona lapha kwelika moya ke sifunde yena uLuka 1:37. uNkulunkulu uthando lakho kithi nabantu eyokugcina kubangcwele. Ivangeli ngokuLuka 1:37. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Amen. Uyalizwa ukuthi lithende nqamu. Amen. Angithi intombi makuthiwa izokhulela izale. Njobe ingazali nje ayithi ayazi ukuthi umntwana uzala kanjani. Kodwa ngenxa yezulu elihleli phakathi kwayo imile. Manje mayibuza ingelosi ukuthi mina ngizozala kanjani ngoba phela nandoda ngiyazi. Futhi ke nje angikaze ngibe nakho lokho ukuthi umuntu njengama ngavela azala ingane nje. Yathi ingelosi ngokuba ukukholwa ngenzeke uNkulunkulu mase sakuzala umuntu uyazala noma indoda ingekho. Haleluya. Ngamanye amazwi njengoba sikhuluma nje la kunezinto ezizozaleka ngokukholwa kwakho noma ngaba zenzeki kwabanye kodwa ziyazaleka kuwe ngenxa yokukholwa kwakho. Abanye noma bebazalana uyancishana nje. Ancishane ngalendlela ukuthi noma ngabe unalitiye abala ukuthi yena ayizoyiqeda inyanga manje ngapheka lamathiphe sabe sekusene nje awu10 manje mangitsebenzela ukuthi phela awuzofika umhla ka30 ekhona. Akubalwa kanjalo mangabe upha ngoba ukuphala kokufunza uNkulunkulu waphana ngoJesu. Mama wapha uvula izulu. Ufanele unikele nasontweni hayi imnikelo mningi kakhulu esibabiza manje mina ngizokhipha nokweshumi kuphela hayi yonke lenyaka engayazi. Ngithe izwe khiphani okweshumi neminikelo yonke. Wena zakho izinto nje lokho zachuka nje. Nawe uyachuka uyancishana. Makunikela nje uyazi ukuthi nje ukhipha nje okweshumi kodwa. Hawu ngiphelele. Iminikela yonke. Lana masizophiwa uJesu ufika ngentombi. Intombi iyavuma ukuthi sibilethe sawusihlale bani nanokuba sasizakala ngentombi yavumayo. Uvuma nini wena ukuthi makuthiwa akwenziwe izinto zenkonzo uthi hayi mama ukuthi nje umsebenzi kaNkulunkulu alihambe. Kunezinto ezizozaleka ngalokunikela kwakho. Kodwa manje wena ubukhulu ngisho ingane ngeke ziyithole kalula imisebenzi. Yonke into nje yakho izokwanzima nje. Ukuthi abanye bephuma la wena uvele kube kuthi nje ngqi. Nikele. Amen. uNkulunkulu wanikela. Yipha. Amen. Amen. Hawu njalo nje yazi lwasiwa ngophana nje ukuthi uzomsafikela lapha kwami kuphela itiye. Yenze umuntu ongamphekela itiye zonke izinsuku. Kodwa ngaphakathi ikhona lento yokuthi hayi ngoba ngikuncisha kube nesikhathi sokuthi benihlangene kanjani ngoba niyazi ukuthi ukuthi uzothi into ezibona ukuthi phuza kanti phuza akubi njalo kodwa ukuphana mshana ngomoya umoya wakho nje mawuphana ngezwakala. Amen. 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 uNkulunkulu nje umgodlelile abanye unemala azathi ngifuna mina mase ngifile ukuthi kube kanje uhlela into zakwakho ikaNkulunkulu kodwa ugongo. Haleluya. Amen. Nikela kwanikelwa. Ngokuba ukukholwa ngenzeke uNkulunkulu lokho kufuna bengenzeka ngenxa yokunikela. Thina sikhula umuntu befuna umsebenzi avela ayumfundise ayothi baba nanku 1000 bengicela ungikhulekele. Ngifuna umsebenzi. Hayi ebandleni khamba kwabantu kuyimfihlo yakhe enhlambuluko. Amen. Ukuthi ngale mali ngiyakhuleka. Amen. Amen. Indodakazi yami kufika omunye umama wale kaZulu. uNkulunkulu ngikhombisa izinto ebhekene nazo. Usethi ke lo mama lengane ibhekene nezinto kakhulu ake ikhipha imali nje enkulu ezoyishoyo ukuthi malini.
uNkulunkulu ke yoba nomusa inikele kwakusoba kumbili ayinikele kumpriest uNkulunkulu ukuthi akakavike kusho ukuthi ngamanye uma unikela uNkulunkulu ukwasebenza nakumgcotshwa nje asebenze ngiyakhumbula wakhipha 5,000 ngoba vele ayithweni imali eningangako loyo mali ukuthi uNkulunkulu akakamvikele kodwa izonikwa bani wawuzoyikhipha wena wawungazothi uzodliwa umpriest izodliwa uNkulunkulu ngoba nokuthi uNkulunkulu imali udla kanjani awazi ngabe izodliwa uyena uzofaka upetrol uzokwenzani kanti unikela uNkulunkulu ngoba iphume kanjalo lo mayehamba ayoshumayela noma aphe efaka upetrol kushumayela uNkulunkulu ngawe kuvuleka iminyango naseyinganeni ngamanye amazwi ngithi umuntu wesifazana akasabalali ngoba amehlo sekhanda nje umuntu wesifazana akangabi namehlo enyaweni amehlo akhe ngethoshi uyabona ithoshi leli elifaka la lokuthi ukwazi ukubona yonke indawo umuntu wesifazana ongenawo amehlo ekhanda ungishaniswa yikho lokuthi akanamehlo ekhanda akafunde nokunikela noma uholile uhlale ekhomba inyanga ezayo yikho ngoba amehlo awekho ekhanda ukuthi umnikelo uyini Amen. Awukanti anikele imbazalwane ngagwisha nje ngangazi nami ngigwishiso yini indaba ngathi ngihamba ngahlanga ngagwishele emnikelweni nje Jesus. ngiyabonga ke ngoba nomphostoli akasho nokuthi futhi kambe benzo hayi usetheya kakhulu ngomnikelo mhlambe umtshelile ukuthi mina nginikele cha izulu engandiyakubona ngithe izulu liyabona nento zakho liyabona ivalwe yikho lokuthi uyacosula ube ubambe umbona umuntu ocisana nami ephaka bedoda ukathaphela abambhayeka nje nalo nyama ayikho kutheni kodwa nje ulokho ebambe phinisele emuva nento ezizakubona angabe siyeza beyihlehla teteleka yenze njani mzalwane nateteleka ibo umama otetelekile noma ubaba akasekho muso ukudabukisa uma njalo kuhlala namakhosi ukuthi bazalwane nami ngimfulakazi ngiyambanga nje uNkulunkulu ufuna amadoda akabani abantu bayashesha nabantu ukuzwela kakhulu akamzwela kodwa nje ulokushaya nje ngimfulakazi bazalwane ngimfulakazi uzozwela kakhulu ethi ngingakulifta mama ngikubeke ngasekhaya baba inkosi kubusile nokwenza nobaba wena emoto Nkosi yami nje angabe senza musu ukubalisa ngoba wena umfelokazi woqobo Amen. wena uzokwenza into enkulu ngoba uhlala nezulu ulitshele baba imali ngishodele manje ayikheli indoda kuwe isengakehla imiyalezo ethi yahle yakho manje uhamba uneke izandla uthi akwenzeke njani amen amehlo ekhaya Amen. kupha amehlo umuntu wami yini umzalwane ewumama haleluya emndenini wakho amehlo ekhanda musu lokubizwa phatha woza nje ube khona nje ngoba wena usukhona omdala ande bonke abasekho ande osele uwe wena ogane kanhlanga so wemashange woza hayi bazalwane ngeke ngize ngithi ngizofast uyapi Awu. uyapi nje udayiselana ngoNkulunkulu nangulana ekhuza uPaul ekhuza la kuTimotheo amen uyakhuza lana ukuthi hayi gwema nje nokukhuluma okuyize nale mhlangano eyize ukuthi yena kuthiwa hayi manje ugogo uyafika lana sithi yazi nje ngoba unomwenza kodwa kusekwafika ukuthi ufuna umsebenzi wena ungena phi kuleyo msebenzi kuleyo mhlangano yanjalo amen haleluya angizanga nezinto eziningi ezimangasayo kodwa lokho enginakho ngibona ngiminika kona ukuthi asike sihlale nje uNkulunkulu sibone nalezi zinto ezibophena izoqaqela yini uhlambulukile wathandaza angandiyashiza lapha yana kwaba se6 sike hlomane ikhali zonke bese mase nifeze konke nime kukhona into ozoyikhulekela ufaste amen uyihlambulule kodwa ezofuneka ume nje ukuthi angizosuka ke uNkulunkulu noma sekuthiwa ke ayenze manje kodwa ngani mina angizosuka uNkulunkulu mina ngoba ngumuntu wesifazane angithi nababona bepolitiko mama amabhune ehlome kuyisimanga phethe ibhamu efuna ukuthi ene iphela lento ya dompas la
bavele babophela bashona khona bathi hayi akufofa umuntu wesifazane wesibindi kazi Amen. endaweni engene kaNkulunkulu ekholweni hayi mama hayi banana bhatata ngazi noma yini kodwa nje ekholweni asingabi njalo ngisho ukuthi angisho ukuthi asibe yishoshofu kodwa ekholweni aguga amadolo. Amen. Into eza kuwe ayikhafule umlili seze. Amen. Amen. Into ezentombini yethu nasensizweni yethu akube njani? Angithi manje ngiqale ngani intombi zami nensizwa zami. Bagcina ngomama. Ngihlulekile ukungena kobaba. Bakhona abayokhuluma nabo mhlawumbe ubaba kodwa ngiyahluleka ukungena kubona. Mina ngithi abahlonishwe okwami gcina lapho komama. Ngoba uNkulunkulu uzokwenza izinto ezimangasayo. Ikhona leyo nkonzo yokuthi abanye babe nako leso siphiwo njengomuntu omholi ukuthi aluleke namadoda ngoba umholi vele. Mina ngithi uzosizakala ubaba ma wena usizakele. Ubaba uzoyiyeka lento ongayifuni ma wena umkhulekela. Hallelujah. Amen. Ileyo nto nje enhlizweni yami bazalwane. Glory to Jesus. Akumningana. Kodwa nje ombulayo ukuthi masike sama. Nawe ubukhulu beyahlupha wena ukuguga konke kuyahlupha. Ongcono ngana mukwehla kunomnyuka. Amen. Ngizalo ngibekele lapha iBhayibheli kodwa uthawula ngiyadini. Amen. Hallelujah. Amen. Mighty Jesus. Amen. Asihambeni ngani? Ngobungcwele. Asihambeni ngani? Nokumesaba uNkulunkulu. Nokumenzani uNkulunkulu? Angithi nina umbono wenu umuntu osifazane. Njengoba umuntu osifazane uyabadinga abantu besifazane abanoNkulunkulu. Abangazomkeqa inyawo. Ngoba umuntu osifazane esihlakaniphile uyakwazi nje ukuqeqa omunye inyawo. Ngoba ukuhlanipha kwakho kusebenzisa lokho ngithi. Abazothi emile bathi mbooste Jesu. Ubevele ekhulekile yena ngithi. Kodwa asibaza abathunyele ebumnyameni ukuzomkeqa. Afika kunomama nentombi noma nensizwa noma nobaba othi mbooste Jesu. Uhluleka amasathane sihlamba akhishwe ngespecial simangasayo. Wathiwa wena usunamandla manje. Usuke wabulala omfundisi sibanibani. Qonda kuye. Afike ngempela afike evutha phela. Afika kanti khona umango Thimula ubala nje. Ovela athimula ubala nje. Mbooste Jesu. Liphumele ngafalesana sathanisi. Ngoba lo msebenzi la uyangithusa awumile ngamandla omuntu. Umema ngamandla kaba. Udinga abangcwele abazobangcwele nje bafunze lento engizwe mina phansi. Mighty Jesus. Abazokwenza leli cebo uNkulunkulu afika uliphumelelisa. Balekelele beguqile bengaziwa. Awufuna uqale waziwe. Kodwa uqale edolweni ubooster lento. Azathi uyakhuleka umuntu phosele bese ake uze umambani. Hayi mamdla mina ake uze. Ngoba uNkulunkulu sevele washaya inyazi washo ukuthi khona ukuboostayo. Mighty Jesus. Hallelujah. Siyaboostana. Hayi ukuthi uzokushumayela wena bese ubiza ibandla lonke uzane ngomthandazisa qala ubooster abanye. Amen. Bese dunyiswa wani. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngithalu